South Africa yonke babukeli emakhaya okhulumayo ufohla bevalile asithwaleni madoda kuyinombolo ka076 026 5726 noma 064 847 3110. Namuhla sizokhuluma indaba emqokwa kubantu emakhaya ababukela lolu hlelo njengamanje. Ngiyanibingelela nonke babukeli emakhaya. Sizokhuluma indaba yanansi indoda la esikhuluma ngayo. Kunanansi indoda la eyaziwa ngokuthi isigubhu, abanye bathi igona. Lapho kusuke kuhlanganiswe khona kungaba imithi yenhlanhla, omunye athi ukwakhela ukuthi kube nemithi yokuvika ekhaya noma kuvikele okuthile noma kulwe nezitha noma kuvule inhlanhla. La lesi ngisiphethe namuhla esabantu lesi abamabhizinisi amancane noma amabhizinisi asathuthuka. La mangabe senza lo msebenzi lo noma senza lo siko lo, kunezinto ezithile ongayithinti noma ongayisebenzisi uma sizokulungisela lo msebenzi. Uneyinsuku uzilela wona, ngaba insuku ezisikhombisa depending ukuthi wena lokho ozokuthatha kuqondene nani noma ufuna kuzophakamisa ini ekhaya. Noma ngabe futhi sekukhona sekungenile ekhaya, okwethu okwala ekhaya esigodlweni ngendlela okusebenza ngayo kunesiko lakhona okwenzelwa wona ukuze izokhona lento ukuthi ifike ihlangane nomsamo wakwenu noma nezidalwa zakwenu, kungabi khona izinto ezishayekayo ekhaya noma abantu abafayo. Abantu abaningi bayangazi ngezinto zokwenza into zomcebo, namanje ngisakwenza lokho, ngisawukhiqiza umkhiqizo onenhlanhla noma ophilayo ophilisa abantu. Abanye bayabuya bazobonga ngeindlela ezahlukahlukene ngokusebenza kwasesigodlweni, umsebenzi esisuke sesiwenzile. Kodwa namuhla ngithe ngithatha ithuba sibuke nansi indoda encane esibiza ngokuthi isigubhu noma indoda yamadoda, ngoba uma ngabe sekunalo noma ngabe isimo siyahamba sifika kwi-dry season, indlala uyizwa wena osuke unalelo business elithile elincane noma lo msebenzi omthile omncane owenzayo. Lesi esincane kungaba ukuthi esakho sisebenzisa for personal use. Uma ngithi for personal use kungaba ukuthi business awunalo, kodwa uma ngabe usebenzisa wena osikhulumisayo usibikele ukuthi kunomsebenzi endaweni ethile, ngifisa ukuqashwa endaweni ethile, ngifuna ukuthola ipromotion endaweni ethile, usikhulumise ngegama laso ozobe unikezwe sona mawuphuma naso lapha esigodlweni. Lena nje into yamadoda engiphethe la ukokwana, ngibiza ukokwana igama layo ngoba kwavuswa lesipoko sokuhamba kwakuthiwa ukokwana engabuya naso le ezweni laseZangoza. Manje uma ngabe le ndoda isivuka isebenza uyayithetha ukokwana, ndoda yamadoda silwane semanzi, nina bezizwe nina bekuhamba nina bakwaPawula, kusilike amadoda sesivukile njengamanje asambeni siyosebenza. Imini okhulumayo uzibani okwazibani nganilandela la ekhawuthini izophakamisa inhlanhla yami personal, nivule izinto zami, nikhanyise izinto zami, kukhanye konke engufunayo kwenhlanhla kuhambe kahle. Nalabo engithi mina ngiphila nabo izinto zabo ziqhakaze, kungabi khona lapha abavaleleka khona. Usuthatha lama drop azophuma la. Now wathi nje nto kathathe emanzini ogeza ngawo, akusiyo into oyenza njalo. Imini engizokutshela imigomo yala ekhaya ukuthi ukwenza nini kanjani. Akusinto ekuphoqelekile ukuthi wehle wenyuka uhamba nayo njalo, no, akuphoqelekile kuloko. Kunendlela yakhona uku-operateisa ngayo, nangendlela yakhona ukuhloniphisa ngayo, nangendlela yakhona futhi ohambisa yonke imithetho yakhona size sixhumane ukuthi ke lo nduku le uzofike wenze kanje, ukuhlanganise nezidala wenze kanje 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 kanje. Akufi muntu ekhaya, this for the personal use, okwenhlanhla yakho. Ngoba abanye abantu ufika ubageza umuntu umgezela inhlanhla, lo muntu akutshela ukuthi mkhulu ngigezile, but lento ongenze yona inglaste only for 5 months or 6 months ungigezile. So njengamanje sengifuna into ezoba isisekelo, ezoba i-backup, engizoba ne-showcase ukuthi noma ngabe kuthiwa ngihamba isikhathi eside kangakanani angibuyele ezinyangeni, ngiyazi ukuthi ukhona umangqongqoza wami kokwane engimthintayo, engimbizayo, ngimbiza ngegama Sabelo, ukhuluma nami emaphusheni ebusuku ngilele, angithayimise kubantu abalwa nami, angithayimise kubantu abangizondayo, angithayimise kubantu abafuna ukuzongihlasela. Nangu kokwane ikhona indoda yamadoda. Sesiyabuya size kulabo bebusiness. Kulowe business uma ngabe azothatha le ndoda ukokwane, kungaba ukuthi uthatha ukokwane noma uthatha amazungwane, mabili lamadoda ngokwehlukahlukana kwawo. Mangabe isizokwenza ibusiness sekungokunye lokho, ufike le businessini uyibike ngendlela engizokutshela ngayo, ufike ungishisele impepho wenze ngalendlela engizokutshela ngayo. Uma ngabe sesisigodlweni akukho engizokuveza la ngoba wena uthanda izindaba. Ongidingayo uzongifonela kwinombolo 076 026 5726
076 026 5726 noma kwinombolo ka064 847 3110. Esigodlweni esikhulu kwaMhlaba yalingana kwafohla bevalile asithwaleni madoda. Na indaba esikuyo ekakokwane uMazungwana. Mabili amadoda enginawo asemancane asebenza ngokuphakamisa abantu ngezinto ezingenabo ubungozi. Angisebenzisa into ehlabako. Unabantwana mina bayi15 abamabantwana abaphilako engiphila nabo la ekhaya uzobafica la egcekeni badlala bavikisana ngenyama kumnandi kunje akukuhle sijabulile sihleli nezingane kuyisayini lokho ukukhomba ukuthi lento engihamba nayo ayibulali umuntu noma kusiyo into esebenza ngegazi. Kodwa uma ungidinga uyafona sikhulume sihlele isikhathi sokuba sibona nasenza into ehambayo eserious. Anginazo isikhathi sokudlala la sikhuluma kule business. Uyayithatha le ndoda ufike uyalibika ibusiness lakho ulenza exactly lisike ngizokutshela lona le business lakho mawusulibikile wonke umsebenzi owenziwe ile ndoda ukufika kwayo imini engizokutshela ukuthi ke usubmitha kanjani kuye ukuhamba uye kuye ufike uyitshela indoda sengibonile 1 2 3 wenzile isuke seyifana no SARS empilweni yakho njalo ngenyanga kunesikhathi esithile ufuna uyibikela ngaso ukuthi hayi umsebenzi ngiyawubona manje usahamba kahle kule nyanga kanje kodwa manje ukuthi ukuphakamisa lapha ya noma uthi ukunyusa lapha yakhona la ngathi angisaboni kahle khona kunabantu abathile abamendleleni yethu yokusebenza ubone ukuthi Mazungwana wenza kanjani noma ubalwisa kanjani ngaleyo ndlela. Kodwa koyidingayo uyangifonela ungalenzi iphutha inamba yami ithi 076 026 5726 ngoba baningi abantu asebayibiza ngofohla uyeda umuntu onegama elithi asithwaleni madoda ufohla lokhuluma ubhekana naye njengamanje not omunye umuntu ngitholakala esigodlweni kwaMhlaba yalingana sike sinye isigodle ngisebenzela kuso ngaphandle kwaleso mawuzongithola kwenye indawo kuzobe kungasimi loyo ngoba ngidingayo bafika ekhaya senze umsebenzi siuqale siuphethe. Babukeli ngiyabonga ithuba sizophinde sibonane sesidingida olunye udaba ziyabuya esigodlweni kwaMhlaba yalingana noMazungwana.